Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni lelihle leNkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu nangalesi sikhathi ukuthola leli thuba lokuthi sicubungule, sifunde, sihlole izwi likaNkulunkulu, imibhalo engcwele sindawonye. Bazalwane, iyona nto kufanele sikhiphe busy ngayo le. Umqondo wethu ugcwale izwi. Singene ekujuleni kwalo. Linyakazisa ingqondo yethu. Ingqondo yethu ibe active ukuze sikhohlwe iminako yalelizwe. Sifune lento kaNkulunkulu bazalwane, siphenye. Siphakamisa uJesu Kristu eyinkosi. Silungiselela ukubuya kwakhe, yona focus ethu enkulu leyo. Ziningi izinto abantu abayilindele emhlabeni. Abanye bathenjiswa imali, ulindele ukuphuma kwemali zakhe umuntu. Abanye balindele usuku lwabo lokuzalwa, abanye balindele usuku lwakhe lokujabula. Kunezinto ezithi labayimisile abayicelebrateayo. Abanye balindele uKhisimusi. Abanye balindele ukuphendulwa, abanecela abayifakile endaweni ezithile. Ngakuba isicelo sokuboleka imali, isicelo somsebenzi, isicelo sokuqhubezela ukufunda kwakhe. Isicelo sokuthenga umuzi. Ziningi izinto abantu abayilindele empilweni. Kodwa thina silindele ukubuya kweNkosi uJesu. Nawe uyayazi into oyilindele iphupho lakho. Uthe ngilindele ukuthi kwenzeke ukuthi empilweni yami. AmaKristu oqobo alindele ukubuya kweNkosi uJesu ozobusa kuze kube phakade. Umfeli wethu nomsindisi wethu. Ngiyafisa ke bazalwane ukuthi sizolokhu nje silicaza kancane izwi leNkosi maku uNkulunkulu kukhona kwambulayo. Inhloso ukuba kusizakale thina sonke. Kuningi sesikhulumile kulama recordings adlule. Ngiyafisa ke sibuke enye ingxenyana sindawonye bazalwane. Mhlambe mase sibukile nawe inikeza ithuba lokudlinza ucabange ngesikhathi ucabanga uthandaza. Makuthi zila ukudla kukhona izinto uNkulunkulu azozambula ngomoya engcwele kuwe. Mhlambe singayikhulumanga la ngesikhulume konke. Kodwa futhi mawukuthi una umbuzo abakhona egroupini bayethumela khona imibuzo. Ngiyobe sengithola ke nami umyalezo ukuthi kunemibuzo ethile okumele ngiattend. Uma ikhona indlela kuhlelwe inkonzo sizoxoxa ngalezi zinto. Ngizama njalo ukukhulula abazalwane ukuthi ungafeli ngaphakathi kukhona umbuzo nawo kukhona into ekudidayo. Izwi likaNkulunkulu lingomoya lijulile. And ukuhlanganyela kulo sibaningi sixoxa ngalo sithandazile egameni kaJesu umoya engcwele esilekelela. So ke bazalwane ngiyafisa ke andukuba mhlambe ngiqhubeke ke ngalokho esokhulumela phezulu kwakho kule audio. Kule audio edlule. Kule audio edlule kukhona lapho engiveze khona isambulo 22 la kukhulunywa khona ngokuthi ngaphandle kunezinja nesifebe. Just before that kuthiwa ubusisiwe ohlanza ingubo zakhe abe nelungelo lokudla emthini okuphila. Bese kuba khona indawane ekhuluma ngokuthi angene emasangweni. Noma ngasakube kahle bazalwane kodwa kuyinto kanjalo. Uzoyizwa into kanjalo. Khona lapho engiveze khona ukuthi lapha eJerusalema elisha literal amasango awu4. Mangithi amasango awu4 bese ngithi uJesu uyisango longena ezulwini masisuka emhlabeni. Singena ngoJesu ezulwini lona sango okukhulunywe ngalo lapha kuJohane. uJohane umvangeli. Uma ngithi amasango awu4 ngicela ukucacisa lonto ukuthi bengaqondile ukuthi igate from four corners. Into ebengiqonda ukisho lapho ukuthi
indawo zokungena zikhona kuwo wonke amakhona, south, north, east, west. But ngokwesambulo 21 bese ngikufundisile lokho kuma recordings angaphambili. Ngifundisa ngeJerusalem elisha ukuthi from each side kunama gates out three gates from the south, 3 gates from the north, 3 gates from the east, 3 gates from the west. Kusho ukuthi ama-gates esewonke eJerusalem elisha awu-12. So-ke umqondo ebenguveza lapho ukuthi indawo zokungena iJerusalema ngendlela amastadisha ngalo ngoba abacubunguli bomhlaba bathi kulelizwe lapha kwaIsrael is center of the world. Mhlambe nawe usungakusearcha ke lokho ke. Ngiyakholelwa kodwa futhi. Is center of the world. So ke izizwe zoqhamuka konke amagumba amanomhlaba. Eqhamuka ngase north kunama gates awu-3 ezoyongena ngawo, eqhamuka esouth kunama gates awu-3, eqhamuka east kunama gates awu-3, eqhamuka west kunama gates awu-3 okungena eJerusalem. And lama gate kuthiwa hleze evuliwe. Awuyakuvalwa. Ngiyafisa ke ukuthi ngicacise ukuthi ke okunye ngikuthintile lapha ngithinte indaba yokufa ukuthi ukufa isitha sokugcina esiyonqotshwa masifunda 1 Corinthians chapter 15. Then kuyobekwa zonke izitha zethu noma izitha kaKristu Jesu, izitha kaNkulunkulu ophilayo zibekwe ngaphansi kwenyawo kaJesu bese kuthiwa isitha sokugcina ukufa. Uma ulifunda kahle iBhayibheli ulicubungula ufunda ngethi Sambulo 20 uverse 9, uLucifer noma uSathane esevulelwe after 1000 years kade evalelwe ejele lapha kwaLasha, uyovuka futhi uyophuma lapha uyodedelwa adukise izizwe zonke kuthi uyaziyoba ngezihlabathi zolwandle zizunge zikamu labangcwele lapha eJerusalem. Ngenkathi bezunge zikamu labangcwele eJerusalema bazobe bezolihlasela ngenjongo ukuthi bafuna ukuqeda ngombuso kaJesu. Bazobe behlasela isigodlo sombuso kaNkulunkulu noma ikomkhulu headquarter. Befuna ukulichitha so that uSathane ezothatha over futhi abusa umhlaba njengoba ebusa njengamanje. Lithi ke iBhayibheli lapha kuverse 9 kwehla umlilo uvele ezulwini wazidla lezo inkumbi ezingangohlabathi zolwandle malezo zizwe waziqeda. Uma ufunda ngesingisi igama ethi wazidla lisho ukuthi consume, devour, destroy. Uma wenze research yalawo magama isinonym yakhona igama mfana igama mfano noma kufana noma igama elifana nalo synonym uyatholakala ukill, to kill, bulala. So ke lokho kusinikeza umqondo nesambulo sokuthi kusho ukuthi ngalesi sikhathi after 1000 years kuyobe kungakadilwa nokufa, kuyobe kungakabekwa ukufa phansi kwenyawo zikaJesu. Kusho ukuthi kobe kusekhona isiphi njalo lesi sikhathi it is after 1000 years. Uma ngabe kunjalo ke sekasihlehlisa ke futhi manje kusihlehlisa manje ukuthi sibuye ukuthi kusho ukuthi ku1000 years kuseyisikhathi lapho kufa kungakanqotshwa khona, kuse active kufa ku1000 years. Kodwa ngoba umbulali ongulucifer noma uSathane akasekho ubushiwe, ukufa kuyobe kungasenawo amandla. Abantu bazophila isikhathi eside, bazophila iminyaka. Sizoyifunda incwadi ekhuluma ngalokho. So ke ngiyafisa ukuthi sibuke ndawonye impilo ezobiphilwa ku1000 years sina umqondo wokuthi ukufa lapho kuzobe kuse active ngoba akabekwa ngaphansi kwenyawo zikaJesu.
ukufa lapho kuzofikela abantu abazobe bephila 1000 years, after 1000 years baqoqo uSathane kuphinde futhi ukufa kubafikele. Then abanjani abazofikela ukufa kubusa inkosi uJesu eyinkosi yokuphila, eyinkosi yokuthula. Lokho manje kuyasihlehlisa ukuthi sibuke ukuthi isimo sokuphila kwabantu siyobe sinjani ku1000 years. Labo bantu labo bona bafike kanjani ku1000 years. Sizokufunda futhi enye incwadi ekhuluma ngalokho. Andukuba sifunde lo ncwadi leyo, ngiyafisa ukuthi sicacise futhi indaba yokuthi umhlaba ozobe kuphilwa kuwo isimo sawo sobe singasafana lomhlaba esikuwo njengamanje, ngoba uJesu kubuya kwakhe maningi ama natural disasters, kusho ukuthi igameko, izehlakalo zemvelo ezizokwenzeka ezizonyakazisa indalo kaNkuluNkulu ngokufunda izwi likaNkuluNkulu. Kwamanye ama recordings mawuzolalela kahle ngikuvezile lokho ukuthi uJesu mayebuya kuyozama amazulu, kuzama umhlaba. Then encwadini esambulo ngithi ya incwadi esambulo nje uzokuthola lokho futhi kuma chapters ahlukene ukuthi intaba zizoncibikala, intaba zizogudluka, then ulwandle luzosha, izinkanyezi zizowa. Yabona, those are natural disasters. So ke kusinikeza umqondo lokho ukuthi kusicacelwe ukuthi uNkulunkulu mayebhidliza yonke lento inyakaziswe ibhidlika bese iyashiswa ngomlilo, kusho ukuthi khona izulu elisha nomhlaba omusha, then uJesu azophila kuwo umhlaba omusha nalabo abangcwele ayobe nabo. Right. Kukhona ke abantu bazalwane abazobe bephila kulomhlaba omusha ku1000 years. Sifundile nangalokho futhi kusisambulo 20 from verse 1 ukuthi ababusisiwe abavukile uvukweni lokuqala. Ngalichaza uvuko lokuqala kwami ama recordings. So manje okusho ukuthi uJesu esikhathi ezolanda ibandla ezolihlwitha, sifundile futhi ukuthi bazovuswa abantu bonke abalinde eparadise ovukweni lokuqala. So ke lento isinikeza umqondo ukuthi uma abantu bezovuswa ovuko lokuqala, labo ukufa ngeke kusaba namandla, ukufa kwesibili kubo, lisho njalo iBhayibheli. So ke lithiwa bayohlala nenkosi, and laba bazovuka bazohlaliswe ehlalweni zobukhosi zokubusa, babuse nenkosi uJesu Kristu iminyaka emingaka e1000, lisho kanjalo iBhayibheli. So ke manje lokhu sinikeza umqondo ukuthi kusho ukuthi uJesu lapha eJerusalema eyinkosi yamakhosi, eyiwulibo njengoba sesifundile ku1 Corinthians chapter 15 ukuthi uwulibo lokuqala. So ke uvukile ngaphambili, evuka phambi kulabo abazomlandela ekuvukeni. Kusho ukuthi uJesu ma esephila ingunaphakade etheni ukuvuka nokuphila, bonke abakholwa nguye noma befa bayophila. Yilokhu ukuphila kokube sekuphilwa ke la ku1000 years. Then singakabuki ieternity of eternities, iphakade lasemaphakadeni, sisabuka nje 1000 years. Lapha ku1000 years eJerusalem alikakehli iJerusalem ilisha leli livele ezulwini. Liyona leyo kwehlama sekuphele nya konke sekubekwe ngaphansi kwenyawo zikaJesu. Lapho uNkulunkulu sezo introduce manje ieternal plan, eternal routine, eternal order yabantu noma ye universe. So ke manje laphana ke ku1000 years eJerusalem noma kwaIsrael laphana uJesu uzokwehlela khona kusho kweBhayibheli. Afike iheadquarter yakhe ibe khona, axoshe umphiki Kristu kanye ne-false prophet abazobe behlela phana nabo iheadquarter yabi khona. Abaxoshe ubhujiswe yonke lento ishiswe ngomlilo, then uJesu uzoqala izakhiwo ezintsha nethempeli elisha la kuzokhonzwa khona for 1000 years. Yilana kuSathane masevulelwe ejele lakhe, yilana kuSathane aphinde futhi ahlasele khona. So ke abazobe belapha eJerusalem behle nenkosi uJesu ethempelini lapha eJerusalem lika 1000 years, labo abantu abavukile uvukweni lokuqala abasabalelwa bona ekufeni, ukufa into engasenamandla kubo.
So ke manje bazobe bephila nenkosi uJesu. Bona sesingasho ngokweBhayibheli ukuthi sebenesiqiniseko ukuthi sebeyongena emaphakadeni asemaphakadeni. Then ke isigaba sokuqala leso ke singakudidanisi ke ukuthi lapha eJerusalema uJesu bonke abantu azobe bahlwithile yilabo abazobe bevusiwe. uJesu eyulubo lokuqala kwabafileyo, so uJesu isikhathi evuka engokuqala ovukile, then bonke bazovuswa ekufikeni kwakhe noma ekubuyeni kwakhe ezolanda ibandla. Then bese kuvuswa nalabo abazofa ku3.5 years okugcina ngesikhathi somphiki Kristu, sekumbulwe umphiki Kristu, ibandla selihlwithiwe. Then bazovuswa futhi nabo mawufunda isambulo 20. Labo bantu bazobe behlene nenkosi uJesu laphana eJerusalema. Ukufa kubona akusenawo amandla. Isigaba sokuqala ke leso. Esesibili, la ngaphandle kweJerusalema kuzobe kunezizwe zomhlaba. Yabona, izizwe zomhlaba kuzobe kunabantu benemzimba natural, flesh and blood, bezalana begcwalisa umhlaba. Then uma udadisha kahle iBhayibheli ekwezinye prophet kuba prophet eTestament elidala, kuyatholakala ukuthi ukufa kuyobe kuse active lapho. uJesu uzobe ukuphila ngesini umbulali, kodwa ukufa kuyobe kusekhona. Lento ukuthi ukufa kuyisitha sabantu bakaNkuluNkulu kuyobe isitha singakanqotshwa, singakabekwa ngaphansi kwenyawo kaJesu ku1000 years. Ukufa kuyobe kusekhona, kodwa iBhayibheli liveza ukuthi umuntu oyofa ena100 years kuyobe kuthiwa umfana omncane noma umntwana. Then umuntu futhi ofe na100 years kube kuthiwa lo muntu kusho ukuthi uunder curse ethile, because umuntu ichegu kuthiwa liyohlala libe ichegu liphila iminyaka igcwale. Siyathola amafunda uGenesis, uyihlole nje lo ndaba ikhona lapha Genesis, ukuthi abantu babephila iminyaka emingakanani before ama floods kaNoah, ikhukhula kaNoah. So ukhona waphila u960 something, engicabanga ukuthi is the top one. Uyabona ukuthi way close to 1000 years. Manje ngalesi sikhathi sika 1000 years bakhona abantu abayozalwa bawuphile u1000 years. Ngokusho kweBhayibheli sizowafunda la mavesi, uNkulunkulu yobanikeza ukuphila kube ukuphila okude okuneminyaka eminingi njengeminyaka yesihlahla. Khona izihlahla eziqede u5000 years u3000 years iphila zingagugi. So manje uthi uNkulunkulu ke uyobanikeza abantu ukuphila okude. So ke into yonqamula lokho indaba yelukhuzana ka1000 years ukuthi uSathane uzobe yavulelwe futhi lapha ejele. Kanti iyini injongo noma inhloso kaNkulunkulu ngo1000 years na? Ukuthi kube khona le gap le, kube khona 1000 years bese kuba khona futhi ukuthi uSathane uyavulelwa. Wayavulelwe futhi. So uma ulifunda futhi iBhayibheli kwezenye izingxenye kuveza ukuthi uAdamu owona ensimini yaseEden, umuntu oqala emhlabeni enonkosikazi wakhe uEva, kunendlela okwakufuneka baphile ngayo ensimini yaseEden eparadise, bahluleka bakhishelwa ngaphandle kwensimini yaseEden. Manje uJesu ubuyisa lelo paradise lelo, ubuyisa leyo nsimi yaseEden kuzophilwa kuyo. Uzobonisa ukuthi kwakufuneka uAdamu oqala, ngoba uJesu useAdamu wesibili. NgoAdamu oqala mawufunda 1 Corinthians chapter 15, kwafika ukufa ngamuntu munye. uAdamu oqala kwafika ukufa, then ngamuntu munye futhi abantu bonke baphiliswa, kanti ngoAdamu oqala bonke abantu bafa. Manje mase kufika uJesu sithola ukuphila, siyaphiliswa. Sithola ukuphila okuphakade, sithola ifa lokuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade kuyifa, kuyisabelo sethu uJesu Kristu. So ke manje ku1000 years kuzobe kuvezwa lokho. Kodwa ngokwambula kaMoya eNgcwele uma ufunda iBhayibheli kuyacaca ukuthi kunabantu abazobe bephila kulo1000 years bengene kade bephuma kulo mhlaba lo esikunje ngamanje. Kunendlela abazongena ngayo 1000 years. Yilabo bantu ke abazokehlelwa ukwini ukufa ndlela thile. Ngenkathi behlelwa ukufa ndlela thile, sizolifunda iBhayibheli ukuthi kuyobe kuyisima kanjani lapho. Njengoba sengichazile nje ukuthi kuyothatha ukuthi umuntu oqala kusiwe ofa ena100 years. Njengamanje umuntu uma ena100 years njengoba siphila nje kuthiwa usephilile ubani? Usehlala so100 years.
kanti laphana kube kuthiwa hayi akekho asilinde ukuthi umuntu engafe na 100 years kusho ukuthi khona ikhesa ngaphansi kwayo. Then osemncane kube umntwana uma kuthiwa umntwana ufa umntwana kube khule ngumuntu ona 100 years ngesikhathi sika 1000 years. So ke manje abazalwane ke siyambonga uNkulunkulu wethu osambulela lezi zinto. Inhloso ka 1000 years kukuba kuboniswe kudemonstratewe kudisplaywe ukuthi uAdamu isono kuba singenanga kwakufanele kuphilwe kanjani. Ngenxa laba bantu ke abazongena baphile kulo 1000 years besuka kulomhlaba lona esikona njengamanje bengena bengabantu nje kanjena uyabona bengabantu nje kanjena. So bazalane bagcwalisa umhlaba and kube nezizwe somhlaba uIsrael abe khona uIsrael kube uyo phethe laphana eJerusalem laphana kwa ezweni sama Israel laphana ePalestine eMiddle East. So manje ke injongo yokuthi uSathana avulelwe kube kuzohlungwa kulabo bantu ngoba uNkulunkulu andukuba angeni aqala uhlelo lwakhe lwasemaphakadeni kufuneka kuphejwe kuklinwe kukhucululwe kususwe kugudluzwe bonke ububi yonke into ehamba nobubi necorruption nerebellion funeka ikhucululwe yonke icorruption yonke insila kaSathane funeka iphejwe yonke ikhucululwe yonke. So ke manje inhloso kobekileyo ke laphana ke uSathane masivulelwa in isikhashana after 1000 years. Then ke siyakholwa ukuthi ke abangahlubukanga kuJesu after 1000 years abayoma noJesu bangalandela uSathane, then ke umusa kaNkuluNkulu ke uyobe usuba qualify ukuthi sebengaphila ingunaphakade ke bese kuthathwa ke ukufa lokhu kubekwe ngaphansi kwenyawo kaJesu okuthiwa isitha sokugcina kuyogcinwa ngaso ukufa. Asifundeni izwi lenkosi ke bazalwane. Sizolifunda lapha kuMateyu chapter 25 sisiqala ukufunda uverse 31. Sibheka ini lana? Sibheka abantu abazongena ku 1000 years and ukufa okuzobe kuse active kungakabekwa ngaphansi kwenyawo kaJesu. Kodwa kuzobe kungafiwa ngalendlela okufiwa ngayo manje. Kusho ukuthi umuntu ikhona impela into ayobe yenzile. Yabona? And lo muntu vele kuyacaca ukuthi ungena nensila. Yabona ungena nensila. And uJesu uNkulunkulu lapha namabe kuSambulo 21 ethi ngenza konke kube kusha. Mawuqhubeka ufunda Sambulo 21 angisazi ngicathi kunamavesi asho njalo ukuthi akusayungena lutho olungcolileyo. Ngicathi Sambulo 21 akusayungena lutho olungcolileyo. So ke lapha ku 1000 years ngaphansi kombuso wetheocracy kaJesu Kristu kusho ukuthi basekhona abantu abasena insila yokonakala komhlaba nabantu nesono njengoba kukhona njengamanje. But kuyobe ngekho siqalekiswe kube kuyisibusiso. But oyoyofa kuyothathwa ngokuthi uqalekisiwe kusho ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi kuyobe kuumuntu onjani lowo. So ke ngicabanga ukuthi umehluko ezwakala bazalwane igaba embili lezi. Esoqala isigaba yilaba abanesabelo ovukweni lokuqala bona ababe behamba nenkosi uJesu. Mayibuya inkosi uJesu kwesibili iza ngeyashila imhlophe lapha na kwiSambulo chapter 19 ilandelwa abagibela amahashi begqoka ingubo ezimhlophe ezelinene ezicolisekileyo bobe begibela amahashi amhlophe labo yibo abazohlala nenkosi uJesu eoffice lakhe elikhulu kwiheadquarter lapha eJerusalem. Ukufa akusabathinti labo bantu ngoba sebevusiwe kufeni. Sebezodla izethembiso ama benefits uNkulunkulu kade bathembise wona. Then baphunyukile kufeni kwesibili ukufa kwesibili ukulahlwa esokweni. But laba bazobe bephila 1000 years bengabantu benyama bemvelo natural people bazobe bezalana bagcwalisa umhlaba bona. Njengamanje nje sikhuluma ukuthi uNkulunkulu usezulwini ehlaleni sakhe sobukhosi kodwa sikhona la emhlabeni siyaphila siyazalana siyafa. Kuyobe kuyinto kanjalo. Umehluko kube ukuthi uSathane ku 1000 years uyobe ngeke evalelwe engadukisi umuntu engonisi umuntu. Manje kunabantu ke abazongena kulo 1000 years. Sikholwa ukuthi ke kusho ukuthi ukufa kuyobe ku active kubo ngoba bawo bengabantu nje basiphila singabantu. Matthew chapter 25 from verse 31.
Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Uza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke, ibahlulele abanye kwabanye njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi, imise izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Khona inkosi izakuthi kwabangakwesokunene sayo, zanini nina enibusisiwe ngubaba, nidle ifa lombuso enikulungiselweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Ngokuba ngangilambile nangipha ukudla, ngangomile nangiphuzisa, ngangingumfokazi nangingenisa, ngihambaze nangembathisa, ngangigula nangihamba, ngangisetilongweni neza kimi. Khona bayakuyiphendula abalungileyo ngokuthi, Nkosi, sakubona nini ulambile sakupha ukudla, noma womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi sakungenisa, noma uhambaze sakwembathisa na? Sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na? Isiyakuphendula inkosi ithi kubo ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walaba bafowethu abancane, nikwenzile kimi. Khona iyakuthi kwabasekhohlo, dedani kimi nina baqalekisiweyo, niye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane nezingilosi zakhe. Ngokuba ngangilambile aningiphanga ukudla, ngangomile aningiphuzisanga, ngangingumfokazi aningingenisanga, ngihambaze aningembathisanga, ngigula ngisetilongweni aningihambanga. Khona bayakuphendula nabo bathi, Nkosi, sakubona nini ulambile noma womile, noma ungumfokazi noma uhambaze, noma ugula noma usetilongweni, singakukhonzanga na? Khona iyakubaphendula ithi, ngiqinisile ngithi kini, lokho eningakwenzanga komunye walaba abancinyane anikwenzanga kimi. Laba bayakumuka baye ekujezisweni okuphakade, kodwa abalungileyo baye ekuphileni okuphakade. Right. Siyabonga kakhulu bazalwane. Abazongena ku-1000 years uma uJesu ebuya kwi-second coming, uzohlala esihlalweni sakhe sobukhosi, then ke abese ebuthela zonke izizwe ezizobe zikhona ngenkathi inhlupho zesambulo encwadini esambulo zehliswe emhlabeni, abayosala bephila lapho nabayosala empini yaseMagedon, la okuzobe kulwa khona umbuso walezi zizwe nomphiki Kristu kanye ne-false prophet noSathane. Lapho umphiki Kristu uzobanjwa aphonswe ephila kanye nokhuzana no-false prophet, bafakwe emlilweni bephila. Abayosala lapho bayoqoqa, uJesu uzobaqoqa abaqoqele kuye, then bese manje behlaliswa abanakekele abancinyana abangabalandeli bakaJesu esikhathini sosizo olukhulu lwe666. Ungakwazi ukuthenga uthengise uma ungenalo lolu phawu lomphiki Kristu lwebeast lwesilo. Labo abazobe bekwazi ukunakekela abancinyana abakholwa inkosi uJesu besizwe sakwa-Israyeli esichithekela umhlaba wonke noma esisabalele emhlabeni wonke, nesizwe sakwaJuda esichithekele emhlabeni wonke noma esilaphana eMiddle East kwa-Israyeli, abayokwazi ukubanakekela behlushwa behlukunyezwa kabuhlungu osizini olukhulu. Then uthi uJesu, nikwenzile kulaba fowethu abancinyana abancane. Uma nikwenze kubo nikwenze kimi, ngoba nina beninayo into yokudla nakwazi ukungisiza, ngangigula nangihambela nazongibona, then ngangihambaze ngihlutshuliwe, ngakwazi ukuthenga impahla, ngakwazi ukugqoka, ngihlushwa kodwa nangibhathisa, nenze okuhle kimi. Enakwenza kulaba abangabalandeli bami, enikwenze kulaba abancinyane, nikwenze kimi. Siyambonga uJesu wethu bazalwane. Noma yini oyenza kumuntu othi uyakholwa inkosi uJesu, ngokwalesi statement uJesu asishoyo la kuMatthew 25,
uwenza kuye. Kusho ukuthi bonke abakholwa inkosi uJesu bangoJesu abancane. Ngoba mawenza into kubo uthi uJesu yenza kuye. Labo ke bazongena kulokhu kuphila bazalwane. Then kuka 1000 years. And lapha iBhayibheli livala ngokuthi lapha kuMateyu uverse 46 25 Matthew 25 verse 46 livala ngokuthi ukuphila bawungena uzani nijabulele nidle ifa lokuphila okuphakade. So ke manje bayozalana abantu 1000 years umhlaba uzugcwale futhi. So ke abantu abazongena lapho ke ilabo bayongena kanjalo emva kuba sekubhujiswe yonke into. Then bakhona abantu ababe bekhona emhlabeni uJesu efika bese baqoqela kuye labo ke abangabanakekelanga abalandeli bakaJesu beqiniso. Uthi uJesu ke labo bafana nezimbuzi, hambani nini ekuhlushweni kwaphakade niyoluhlupheka emlilweni ulungiselela uSathane kanye nengilosi zakhe namadimoni akhe. Hambani niye khona. Sizofunda ke bazalwane incwadi elandelayo. Sizofunda uIsaiah chapter 65. Siqala ukufunda uverse 17. Yini manje sizoyibuka labazalwane? Sizobuka ukuthi ke manje mase bephila lana sithini sethembiso sikaNkuluNkulu ngalabo bazobe bephila ke kulo 1000 years. uJesu Kristu inkosi. Uyena ozobebusa lana. Isihloko lapha mawufunda iBhayibheli esiZulu sithi izulu elisha nomhlaba omusha. Kusho ukuthi umhlaba lo okuzobe kuphilwa kuwo for 1000 years. Verse 17, ngokuba bheka ngiyadala izulu elisha nomhlaba omusha, izinto zakuqala aziyikukhunjulwa zingene enhlizweni. Kusho ukuthi ayisophinde zikhumbuleke ngisho enhlizweni yomuntu. Kepha jabulani nethabe kuze kube phakade ngengikudalayo, ngokuba bheka ngilidala iJerusalema libe ngokwethaba nabantu balo babe injabulo. Kunendlela uNkulunkulu ayefuna ukuthi uIsrael omdala lapha eJerusalema okwakufanele ukuthi aphile ngayo. Israel wona ke wahalela impilo yabezizwe wangcola. Sizokhumbula ukuthi bagcina behlanganisa nabezizwe kwaphuma abantu okuthiwa amabastard lapho, amakhaladi. Ngoba kwahlangana abantu abayinzalo yakwaIsrael bahlangana nabantu abangenalo igazi lakwaIsrael. Kwaphuma umSamaria ikhalade eliphume phakathi komuntu umIsrael noma umJuda ehlangene nani nomuntu wezizwe. Into uNkulunkulu isinengiso kuye. Ingakho bethi lapha nowesifazane emakhona uJesu ukuthi umJuda kadlelana nomSamaria. Ngoba amaJuda wona ayegcinile ebingcweleni ngesiko noma ngestandard sakwaJuda sakwaIsrael sokuthi bangahlanganyeli nabezizwe bangaganiselani. So amaJuda ayenembewu eyayikade incane insali kuyibona ukuthiwa abadlelani nani namaSamaria, ngoba amaSamaria sekuyimixture. Njengokuthi nje kuhlangana umlungu kanye nomuntu omnyama kuphuma ikhaladi. So ke manje iJerusalem uNkulunkulu uzolivusa laphana okuzaphilwa uthi jabulani ke abantu bami ke. Uverse 19, ngiyakwethaba ngeJerusalem ngijabule ngabantu bami, kungabe kusezwakala izwi lokulila nezwi lokukhala. LamaJuda ayigcina uNkulunkulu wenza ukuthi ayigcine ukuze kuphume uJesu kuwo. uJesu angabi nemixture yabezizwe. Yethi kodwa kwifamily lani yakhe okhondolweni ozalweni lakhe kokhokho bakhe bakhona bezizwe futhi, ngoba uJesu uzofela bonke. Lokhu yakuthola amafundo uMateyu chapter 1. Laphana ozalweni onama generations ngazi ukuthi mangaki laphana, kodwa uzofunda nje uzothola ukuthi icubile lapha khona no Rahab isifebe, khona nobani no Ruth ababevela kwamanye amazwe kwabanye bezizwe. Verse 20, kusukela lapho akusayi kuba khona ingane yezinsuku nje
nexhegu elingazigcwalisanga izinsuku zalo ngokuba omusha uyakufa eneminyaka eyikhulu yobudala. Uyezwa ke kulo 1000 years uma kuthiwa kufe umuntu omusha kufa ingane kukhulunywa ngomuntu ono 100 years. Isoni siqale kusiwe sineminyaka eyikhulu. Uma umuntu enza into engekho right kulombuso kaJesu kusho ukuthi izoni zobe zikhona. Then umbuzo uthi zikhona kanjani izoni ngaphansi kombuso kaJesu Sathane evalelwe esejele engadukisa umuntu. Kusho ukuthi yikho lokhu ukuthi kungena abantu abanalemvelo ngoba ngokuAdam umdala umuntu uzalwe isoni. Manje laba bavele bangena nje ngokuthi benze ukuhle kubafowabo bakaJesu abancinyana ngesikhathi sosezulukhulu. Then uNkulunkulu nomusa wakhe bazalana ngeke uquestion wabangenisa abaphila. Siyavuka manje siyavuka isihlava manje sesono. So ke uma kuthiwa umuntu uqale kusiwe, uma kuthiwa umuntu ufuna 100 years kube kuthiwa hayi oqale kusiwe lowo ocast oyisoni. Verse 21, bayakwakha izindlu bahlale kuzo, bayakutshala izivini badle izithelo zazo. Yona impilo ke iphilwa ke lena 1000 years. Thina njalo silapha eJerusalem thina sesinemizimba eguquliwe, imizimba yakwamoya sifana nengilosi manje thina sobe sihlwithiwe. Laba bazobe bephila la emhlabeni abazongena ngokufakwa inkosi uJesu ukuthi benze okuhle, benze imisebenzi emihle. Yiba bazobe bephila ngenyama besenyameni emzimbeni wenyama bezalana beganana. Bazokwakha izindlu bahlale kuzo, batshala amasimu badla izithelo zawo amasimu. Ama benefits azobe khona lawo kulo 1000 years. Kodwa futhi kuyacaca ke bazalwane ukuthi makuphela 1000 years kunabantu abaningi abayolandela uSathane mayesevulele ezodukisa izwe zomhlaba. Uyobedukisa kuzo njalo zilezi ixuku lesi kubo laba bantu laba. Ngoba kuthiwa kuyobe kuzinkumbi ezweni zonke zingangesihlabathi zolwandle. Abantu abaningi kakhulu laba bayohlubuka abantu embusweni kaJesu kade bengene ngomusa kanjeni. Bayakwakha izindlu bahlale kuzo, bayakutshala izivini badle izithelo zazo. Verse 22, abayikwakha kuhlale omunye, abayikutshala kudle omunye. Ngokuba izinsuku zabantu bami ziyakuba njengezinsuku zomuthi zesihlahla. Bayophila isikhathi eside. Njengoba sengichazile bazala ngaseqaleni ukuthi isihlahla khona izihlahla eziba no 2000 years, 3000 years, 5000 years. Siphile nje isihlahla sibhlaza singenankingi. Kushiyana ngenhlobo zazo. Abanye bathi khona eqedwe 10000 years, I don't know. But uthi uNkulunkulu lana kusho ukuthi nje bayophila isikhathi eside. Nomsebenzi wezandla zabakhethiweyo bami uyakuguguleka kubo, uyakugugela kubo, uyakugugela kubo. Umuntu uyosebenze umsebenzi wakhe wezandla ugugele kuye. Ayisayi kuba bikho into yobugebengu, into yokuhlushwa, into yontshontshelo, into yakho nje, into yakho, indlu yakho yakhile yakho. Lento yebenzeka lapha eJerusalem lekuzeni emhlabeni omusha uNkulunkulu azosidalela wona emva ukuthi esejezisela umhlaba khona nobubi bawo. Wayesethatha uSathane wamvalela. Manje uJesu manje izwi kaNkulunkulu lana lokho liveza ukuthi abantu bami abakhethiweyo, ngizochaza lokho ukuthi abakhethiweyo ubani, uIsrayeli. Uma ufunda uDeuteronomy chapter 28 verse 13, uNkulunkulu ekhuluma izibusiso neqalekiso, waqala ngeqalekiso uthi uma nilalela nokulalela izwi lami nazi izibusiso. Uverse 13 uDeuteronomy 28 uthi nina niyoba ngama leaders, ningabi ngama followers, niyoba izinhloko, ningabi ngimsila. Inhloko isho the leader, represent the leader. Itail represent the follower. So uIsrael uNkulunkulu ukhetha okokuqala nqa wayokhethela ukuthi afake imithetho yakhe kuwo uIsrael, isizwe sakwaIsrael esinezizwe ezincane eziwu12 evela kumadodana kaJakobe. uJakobe owubani owagcina aziwa ukuthi uIsrael, iwele lika Esau. So lezizwe zu12 zakwaIsrael uNkulunkulu ehlisela icebo lakhe, iplan lakhe kubo
ukuze bona baphile ngalelo plan bese izizwe zomhlaba zibukele kubo bese ziyalandela. So uIsrael wangayigcina imithetho kaNkulunkulu wahluleka, kwawuye uIsrael okhanukela indlela zabezizwe kanti abezizwe kufanele bafunde kuIsrael. Yangafezeka ke lonto uNkulunkulu wabajezisa, wabahlakaza, bachithekele emhlabeni wonke, wabadedela bagqilazwa abantu ezinye izizwe obefuneke ifunde kubona, bahamba bawo izigqila zabo. uIsrael ke uthe uNkulunkulu uzomchithela wonke amakhono emkhawuleni yomhlaba. Manje ku1000 years uzowuqoqa futhi uIsrael uNkulunkulu. Then kubuyiswa indlela yesystem yeOld Covenant yeTestament elidala yokuweshipha siyayithola laphana ngithi na Isaiah 66. Izobuyiswa leyo ndlela leyo. So ke manje uIsrael uyena futhi ozoba inhloko, kuzobe kufezeka uDeuteronomy 28 verse 13 ukuthi abe inhloko abe yileader. Izizwe zonke zomhlaba ebenganikeziwe zona umthetho kaNkulunkulu zibukele zifunde zilandele uIsrael. Kuyobe kugcwaliseka lesi sikhathi ke manje 1000 years bazalwane. Asiqhubeke ku verse 23. Abayi kushikashikela ize bazalele izinhlupheko ngokuba bayinzalo yababusisiweyo bakaJehova nabantwana babo bayakuba nabo. Ayisababikho into uzala umntwana athathwa asuswe kuwe. Njoba kwenzeka namhlanje. Uma ukhonza uNkulunkulu ophila umntwana kaNkulunkulu uyahlushwa. Uzala ingane isuswe kuwe. Ngoba kuningi okwenzakalayo uNkulunkulu ongamthokozisi nathi esikwenzayo singazi sikamthokozisa uNkulunkulu, then isandla sikaNkulunkulu seprotection isisuke kithi uzala umntwana asuswe kuwe endlela thile. But kulesi sikhathi abazali bozala ingane zabo bahlale nazo, akekho isusa kubo. Isibusiso lesi sobe sikhona 1000 years. Right. Uverse 24. Kuyakuthi bengakangibizi mina ngiphendule besakhuluma mina ngiyakuzwa. Verse 25. Impisi iyakudla ndawonye newundlu, ingonyama idle utshani njengenkomo. Uyezwa, impisi iyakudla ndawonye nani newundlu, ingonyama idle utshani njengenkomo, ingonyama ibhubesi. Kusho ukuthi nelwane zasendle kuyobe kufakwe umoya kaKristu Jesu wokuthula, ngoba kube kubusa inkosi yokuthula kulo 1000 years. Ilwane ngeke lezilwane lezokuthiwa zidla ziphila ngenyama njengamabhubesi ngolimi lwalelizwe nolwazi lwalelizwe kuthiwa ama carnivorous animals, zidla nje inyama kuphela amabhubesi. Ziyobe sezidla utshani sezingama lezilwane kuthiwa ama herbivorous animals nenxolelo mangazabizi kahle. Ziyobe sezidla utshani njengani utshani njengenkomo kulesikhathi sika 1000 years. So ke ilwane zobe ngasahlukumezani kwazona. Then impisi iyakudla ndawonye newundlu. Impisi ayibheki iwundlu njengamanje basikhuluma nje, but kulesa sikhathi ngoba kube isikhathi sokuthula zobe ziphilisana ngokuthula. Uthuli lube ngokudla kwenyoka. Inyoka ngeke isahamba ishaya abantu, ishaya ilwane, ifaka upoison wayo, iyobe isidla uthuli. Aziyi kulimaza izinyoka, zingachithi kuyo yonke intaba yami engcwele, usho uJehova. So izilwane ngeke isachitha lutho entabeni kaJehova lapha eJerusalem. uJerusalem ake bazali noma isizweni sakwaIsrael ekuyisoniso besiyinhloko izizwe zomhlaba lapha kwaIsrael. So kuyobe kunalesi sibusiso bazalwane. Siyabonga bazalwane, siphakamisa uJesu Kristu oyinkosi ozobuya masinyane. Uma ufunda lapha ke uDeuteronomy lokade ngimkhotha u28 sibheka uverse 13. Kukhulunywa lapha ngani ngenhloko. Abantu abaningi bayathanda ukusebenzisa leli verse kulesi sikhathi sanamhlanje. iBhayibheli lithi uma ulilalela nokulalela ulenza izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, nasi sibusiso sekwehlela. Manje likodwa abantu abaningi abanemkhuba abagcwele imikhuba eminingi abangamlalela uNkulunkulu nemiyalo yakhe, ngoba bathanda ukushumayela intshumayelo ezikitazayo ezinikeza amathemba angekho. Umuntu akaphila umngcwele kodwa kuthiwa uzobusiswa.
awubusisi ungayigcina imiyalo kaNkulunkulu. Right, uverse 13 ufunda kanje bazalwane. Ngizama ucacisa indaba ukuthi leli verse lobe selifezeka lana. uJehova uyakukwenza ube yinhloko ungabi ngumsila, woba phezulu kuphela ungabi ngaphansi uma uyilalela imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho engikuyala ngayo namuhla ukuba uyigcine uyenze. Ngiyacela ke bazalwane ningakhohliswa abantu abavula amaBhayibheli beshumayela intshumayelo zokubatsha kwendlebe zabantu. Abantu bagcwele izono, bagcwele izwe, bagcwele ukungcola, bagcwele amanyala, bagcwele icorruption besindisiwe bethi basindisiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Bese bezovula leli verse ukuthi uNkulunkulu uzokwenza inhloko, uthe uNkulunkulu thina siyobusa, thina siyoba inhloko singabuye nomsila. Ngeke kwenzeke lokho bazalwane manje. uMateyu chapter 5 uthi uJesu jabulani nithokoze mabenizingela benihlupha. Kuseyisikhathi sokuzingelwa manje sihlushwe uma senzizwe nemiyalo kaNkulunkulu, ngoba abenza intando kaNkulunkulu kulomhlaba obuso uSathane njengamanje abafunwa bayazingela bayahlushwa. Ikhona ke lokhu uzanake i-recording engirecordelelana ngaphambili ekhuluma ngani ngazi inhlupheko. Kuseyisikhathi sokuhlupheka njengamanje ngenxa kaKristu, ngenxa yevangeli kaKristu. So ngalesi sikhathi esika 1000 years ke kuyobe sekugcwaliseka lezi prophetho ke seyisikhathi sethu sokubusa. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi, silindele ukubuya kwakhe, uyabusa kuze kube phakade. Siyabonga. Inkosi yomusa sibusise. Amen.